uthi mawufunda uncwadi kaExodus 20 lapho khona lithi izwi yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. That is receipt number 1. Malibonke igama lenkosi. Bese uya kuJohn 15 verse 7 uma nihlala kimi namazwi amehlala kini. Uthi konke enikucelayo niyakwenzelwa. Ngalokho bazalwane namukelekile nonke. Ngicela ukuthi ke nifile free, nihlabelele kube kuhle kube mnandi. uNkulunkulu alenze kahle bazalwane. Sibonge nje nokuphumelela kwenu nonke. But nje engicela ukuthi nje ngikusho ukuthi ke esikubonga kakhulu ngicela ukuthi ke ayikuthi mhlambe ngithi abagqame emshumayeli. Malibonke igama lenkosi. Kodwa many thanks to Rev Thanjikwayo ngicela usukume. Many thanks to Lady Rev Thanjikwayo ngicela ukuthi usukume. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabonga kakhulu siyabonga. Akukho engizokusho ngamane, akukho engizokusho mandosi egameni lika Jesu, kodwa izulu liyazi. Inkosi yomusa ayibusise kube naphakade. Amen. Haleluya. Akabonga namandla. Ngicela sike simshayile izandla ugogo. Gogo. Anginendaba. Nami uzofika lapho kuya. Ngizofika lapho ku akabonga uNkulunkulu. Ugogo lo wenziwe ukumthanda uNkulunkulu. Nokuthanda emendweni wakhe. Yebo. Ukuthi umendo onjani? Ugogo ubekezelile bazalwane. Ubekezelile ugogo ke wabekezela ugogo lo gogo sithanda thina bogogo laba sithanda ukunikela. Mawunganikela uyinkinga kithi. Uyinkinga kithi. Kukhona lapho sicela khona izandla zethu. Asiko zethwala. Kodwa sinikela kumdali. Lapho kuthiwa seladini. So nakunikelwa nje lapho sirushi kabi nisibona. Gogo ngiyabonga. uNkulunkulu uthi angigcinele wena. Ukuthi amandla asaphele kodwa wenza yabona mawuwenzile umsebenzi waze wawuqeda shaya izandla bazalwane. I'm sure abasazi abanye bakubizana gogo. Phele gogo phele khokho. Bathi ubani vele Oh haleluya. Ngeke nginichithele isikhathi nami ngiyabonga. Ngiyabonga. Mina ngithi mfana wami anginendaba ukuthi ubishop. Ngithi mfana wami. Inhlanhla engaka uyazi yini? I-believe yabantu ngiyaxolisa kuzokhuluma kabi. I-believe yabantu babheka ukuthi uzofa qala bese bayohlala emathuneni. Bese bayohlala emathuneni. Bawucela inhlanhla bayiyekele inhlanhla nansi. Nansi. Inhlanhla uthola uphila. Uyabona nami la sengihamba khona ngafika khona mina ngayithola inhlanhla ngiphila nginandaba naloko. Uma sekuphele nje insuku zami ngifuna bangithathe bongibeka ngilala emphumuzi. Angiphethe inhlanhla yamuntu. Uyabona kwaphela inhlonipho nje akusenamuntu. Umuntu kwaphela inhlonipho kuye akusenamuntu. Inhlonipho ibalekile kakhulu. Ugogo yiko umfikise la. Ngekudala ningamangali ngizomlama ugogo. Nami ngenza ukujabula kakhulu nokuthi ngimthanda uNkulunkulu. Uyabona khona engizontshela kona ningakubuzanga. Ugogo abagcotshwa bakhe. Ilast born le abathanjwe kwayo ilast born. Ilast born. Manje ke sithi naye uNkulunkulu ampha amandla ahambe ekusibhekeni. Nawe sokusinakeni. Gogo wami angakhuluma kakhulu ukuthi nje
angiye ngiyela uJesu usangiye Mzalwane, lesihlabelelo singibonisa ugogo lahleli khona. Ugogo uthe uyahlala kuNkulunkulu, wathi yena ngeke azasuke kuNkulunkulu. Uyisifundiso esikhulu empilweni zethu ngoba yena udecidile wathi uyohlala whether ukuyiwa le okusalayo as long as iposition asahleli kuyo, wathi ngiyohlala kuyo le position. Wayikhetha iposition yakhe wangasuki kuyo. Elangeni lanamhlanje gogo siyakhumbuza nabasha nabanye futhi abangasekho enyaweni zakaNkulunkulu ukuthi wena ukwazile ukuhlala nabo nakubo kusangahlaleka. Elangeni lanamhlanje ilanga lokuthi simkhumbuze ukuthi ubukhulu bakaNkulunkulu buyabonakala ngisho nanoma ungasho lutho. Ngoba ugogo akashongo lutho, akashongo ukuthi ilanga lanamhlanje uyalifuna ukuthi libe ngaye, kodwa ngoba uNkulunkulu uthandile. Uthando lukaNkulunkulu namhlanje kuyazibonakalisa kuye, nanokuthi umusa wakhe uhlala njalo usembathile. Elangeni lanamhlanje ukhumbuzwa ukuthi wena usathandiwe. As long as usasey'nyaweni zakaNkulunkulu, kusho khona ukuthi wakhetha ukuba umntana kaNkulunkulu, part of le group uNkulunkulu ayithandile kakhulu, futhi you are highly favored by him. Mazalwane, nje bengithanda nje ukusho nje lokho elangeni lanamhlanje ukuthi gogo siyabonga ukuthi usibonise ukuthi uNkulunkulu nathi uyasithanda. Usithandile waze wakwazi ukuthi asibonise ngamehlo. Angithi yonke into sifuna ukuyibona ngamehlo thina. Singabantu benyama la sifuna ukubona yonke into fanele siyi-witness ukuthi siyi-believe. So elangeni lanamhlanje nayi witness. Amen. Ngiyangibingelela abathandekayo egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ngibonga ubuholi bonke baphakathi kwale ndawo. Amen. Ngibonge kakhulu kugogo uthanjilwayo. Ngibonge kumfowethu Themba uthanjiwayo, unkosikazi wakhe, nebandla lonke nje lokukhanya okusha. Amen. Ningibonisa olunye uthando. Incwadi yabaKorinte ithi uthando alusoze lwaphela. So ilolo thando engilibona kini lokuthi kumele sithandane. Ningifundisa ukuthi nangelinye ilanga kumele ngize lapha ebandleni ngizolibonga ngoba ngaphandle kwenu angilutho. Ingakho ekuseni ngingavuka ngaya kubaba wethu uNtshingila ngayombonga ngathi Ntshingila bengeke ngibe la ngikhona kepha ngenxa yakho, ngoba last week bengi-coordinator abazalwane endaweni yaseKhwezi. Ubaba uNtshingila nebandla babekhona the whole day. Bokumnandi namhlanje kusemnandi. Umama ongizalayo akukho okuningi engizokusho bazalwane. It's not about me, it's about my mother. Ngingakhohlwa ke engibabonayo be-ANC. Ngake ngababona ngelinye ilanga, I think bokuyi-7 zikaMarch ekhaya senzela ugogo i-birthday somndeni. Yafika i-ANC, angazi noma seseyilo le khekhe or elinye le, but the very same cake yayikhona ngalelana. Hayi mina bangincintsha kusho ukuthi ke sengizolithatha lokho elami. Haleluya. Akukho okuningi engizokukhuluma bazalwane, ukubonga nje. Ngiswele imilomo eyizinkulungwane yokumbonga uNkulunkulu ngalo mama. Lona umama osizalayo, nginabosisi ababili la, ngicela baphakame nje nibabone. Sisi wami omdala uSizakele, nosisi wami omdala uNomsombuluko, bese kuba yimi, bese kugcina ke umfowethu uNkosana nangu lapha emuva, sokuma nje mfuba kubona. So sizalwa yilesalukwazi bazalwane ethathwe ubaba wethu, ubaba uLvuno ongasekho. So ubaba ivangeli nje silithola endlini, kubaba nomama bephethe leli vangeli.
Mina I was the last one. Ngangalifuni ivangeli bazalwane. Wakukhona nje ngangikhonze kakhulu ibhola bazalwane. Kodwa ke le bhola ngiyalithanda bazalwane ngoba uthe umama makathi 100 years weza enye indoda engangiyigijimise ebholeni. Yathi ugogo wenzani 100 years yathi hayi mina ngifuna ukuhlaba inkomo. Ngihlabele lo gogo. Hayi ithe ngambona umfowethu agwinya amathi ngathi hayi mina kufika kimi ukuthi mayingahlatshwa le nkomo. Ngoba mayingahlatshwa le nkomo kusho ukuthi nogogo hayi uyahamba. Kodwa ke ngabuyela kuyo le ndoda ngathi ayi ndoda ungakhathazeki. Ukhona usuku la ngizoyidinga khona le nkomo. Ngoba lo gogo wena uhlaba nje inkomo uyamazi. So ke kuningi nje ngingaxoxa ngogogo. Sikhulise kanzima kodwa naku sila sikhona. Anasimkhohlwa. Yebo kungaba yibishop, ngaba yiarchbishop kodwa okuhlakanipha kwami akusho lutho kulo mama. Lo mama uhlakaniphe okudlula mina. So ngaphandle kwakhe angilutho. So noma engasekho ngiyambiza uLivuno. Umthiyano uDladlama ucebisa uMpembe uMzondwase. Intamo engahlangani uJeko Mhlophe. Ya insizwa ke eyayithathe lo mama. Umama uphuma kwaShabalala. Ungumshewu Shabalala donga lamavuso sabangcwaba beza ngomlandakazi. Bathi umlandakazi udilikile. Abakahongoyo. Abakamanga makhulu. Bazalwane angikwazi ukukhuluma mangijabulile. Ngijabule kakhulu lokho enikwenzile mhlambe nina nibona ngathi nenze into encane. Kodwa ngibona ukuhlakanipha. Le bandla leclever yazi. Nisibona sile isibusiso. Bese nithi sifuna isibusiso. Ngoba namhlanje khona abantwana abangalaleli abazali babo. Kunabantwana abangasabanakekeli abazali babo. Kodwa nina namhlanje sithe gogo noma sakuphi ipenshini kodwa namhlanje sizokubonga gogo. So ngiyalibonga leli bandla bazalwane. Ngiyalibonga kakhulu, ngibonga umkhulu kakhulu noma engekho lo mkhulu Thanje kwayo. Uyeke wangiletha kuleli bandla. Haleluya. Ingakho ngithi ngelinye ilanga ngizoza nje nami ngizobonga ngize nebandla lami ngithi hayi ngizobonga. Ngoba nibonise olunye uthando. Ngoba amabandla namhlanje awazwani. Kodwa njalo sithi sithethelele izono zethu. Kodwa ke mase sikhuluma ngoJesu ilevel yakhe iphezulu kakhulu. Uthi sithande nezitha zethu. Uma isitha sethu silambile sisiphi ukudla. Masomile sisiphi isiphuzo. Nami ke ngale ngoma ngicela ukuyishiya le ndawo. Inkosi yomusa indisisi. Uma sengingenile nami ngingaphakathi kwalendlu ngingumntwana ngibonga nje ithuba lokuma kulombungazo kagogo. Amen. Isibusiso esingaka esehlela phezu kwami ngingesilinganise nezibusiso esengngahlangana nazo. Amen. Ngelinye lamalanga ngikhumbula uma ngifunda iBhayibheli ithi indoda isahlezi phansi kompheme bathi impheme beyimihlanu. Ithi le ndoda isihlala isikhathi eside iyabona kuyenzakala kwabanye kodwa kuyo akwenzeki. Uma isifika inkosi nesibusiso sayo iyabuza ukuthi uyafuna ukusinda na. Ithi indoda kukade ngifuna ozongisiza kodwa mangisathi ngiyashoshela kuvele kungena omunye. Manje ke inkosi ngokuyithanda indoda ithi akusabalekanga ukungena kodwa ngokukholwa sukumwa. Ayibonakali ishiya indlu ebihlala kuyo indoda kodwa ibonakala ngesikhathi sonke lokhu isahlezi sisindile. Manje ke ngiyabonga benkosi umsindisi, ngiyabonga gogo, ngiyakubongisa uNkulunkulu asathe wakwenza phezu kwempilo yakho. Uthi ugogo Thanje kwayo uthi uyasondela naye uyabona ukuthi uyasondela. Nami ngiyasondela. Haleluya.
ngoba isibusiso asidingi ukuthi ngize ngiyosithwalela. Usho njalo gogo, uthi isibusiso kusekuthenini ngivuma ukuhlala eduzane kwalo abathi usemdala ngizokwenzani ngesalukazi. Mina-ke ngizosebenzisa inhlanhla engiyithola kugogo. Sengathi-ke naleli bandla gogo lingathola isibusiso ngomusa osuthe wenzeka ngaphansi kwegama laso, ukhona ngaphakathi kwendlu. Haleluya. Ngineqiniso lokuthi-ke konke abakufisayo abayizingcwele ngomusa kaJehova esethe wabusisa wena wangaphambili kakhulu ngokweminyaka. Ncanti akekho gogo zama ukusondela kule minyaka ngoba sina likhulu ibanga. Haleluya. Kodwa-ke bathi abafundisi bami uma beyichaza indaba bathi ngale kokuhlonipha akunalutho. Sengifisa ukuthi ngeqale imikhuba emisha engingayazanga ngihlale kulese ngijwayele ukuthi noma sekunjani mina nendlu yami bese ngiyakumkhonza uJehova egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Xa yena khona akumnyama, yonke into iyakhanya. Ingako wasinikeza ukukhanya before ilanga, ngoba yena make khona bazalwane mebani uzwanga lomhlabelelo uthi xa ekhona yena akumnyama. Manje make khona Rev Kama akumnyama. Ngiyanibingelela abaholi bami, ngithanda uku-acknowledge abaholi bami kakhulu. Ngoku-acknowledgeile Rev wami Rev Zwane, ngiyabonga kakhulu, intokozo kakhulu ukuthi sithi masimemeza Rev wami ubone ukuthi kufanele ukuthi ufike. Ngiyakubingelela umfundisi wami Babdube, uvuka okuningi nje bazalwane, kodwa akumnyama wena xa ukhona. Uvuka okuningi bazalwane, kodwa xa kumnyama wena xa ukhona. Uku-acknowledgeile kakhulu baba wami Babdube, intokozo kakhulu. Ngiyaku-acknowledge baba wami Bamtshila, aba-understand abazalwane kuvuka okuningi. Xa ukhona wena kumnyama, acknowledge kakhulu baba wamtshila. Xa ukhona ukhona, asikho la ngokuhlakanipha kwethu kungomusa. Izwi lithi uroba la kitukelo empa utsuwa ke mohawu. Ukulala kufanele kodwa ukuvuka kungomusa. Acknowledge kakhulu baba wamtshila, acknowledge kakhulu. Rev G always abonga babchi ukuhamba nabaholi ongukuthi they understand ukuthi they serve under uRev Thenjekwayo. Mamthemba abantu abasafuna ukuseva, inga yabantu esihamba nabo abasafuna ukuseva. Bonke abantu bafuna ukuphatha, kodwa uma usahamba nabantu abafuna ukuseva under certain person, it means that labo bahola ubalahla. Ngiyabonga Rev G, ngiyabonga. Xa kumnyama xa ukhona, Bishop wami Babluvunu fikelwa inyembezi, it's just that abazalwane ba understand. Fikelwa inyembezi. We never thought ukuthi mina noBaba Thenjekwayo singaba abaholi. The person that was ordained wasibeka abaholi uBishop Luvunu. 10 years back, it was 2050. Singafuna ukugcotshwa noBaba Thenjekwayo ngithi mina angeke ngize ngikhona ukuzohola bogogo abafana nogogo Luvunu 103 ngimncinyana nje ngimncanyana ukuzohola abogogo abafana nogogo Thenjekwayo. Ngingubani mina Sisithembi, ifanelwe lokho. Kodwa uBishop Luvunu made it sure wathi lento yenu nibiziwe, wathi mina bengisanibambela isitulo. No bazalwane mele sikusho lokho Rev, ngoba wawukusho ekusithelwe nazaze la sicele khona ukuhlala azothi no mina bengisanibambele. Kodwa kahle kahle umuntu obiziwe uwe Rev Thenjekwayo. Bayingakhi abantu ababonayo ukuthi into mako yomuntu amnikeze yona abekho kuleliso. Manje ngiyaku-acknowledge kakhulu, ngiyaku-acknowledge kakhulu Bishop wami, because of what we are, it's because of you. See product yakho manje nawe kumele uhambele phezulu uma ubona masenza lezi zinto, ukusho ukuthi ufundise kahle, ngoba uma umzali kumele ufundise kahle. Siyabonga Bishop wami, ngithanda uku-acknowledge kakhulu uReverend wami uReverend Zungu.
ophuma kwenye branch yethu. Ngiyabonga baba wami, ngiyabonga ukuthi masibiza bese uyasabela, masibiza bese uyasabela. Angeke ngingakusho lokho bomama nabo baba nabantwana. Ngithanda uku-acknowledge kakhulu uRev TT Thanjekwayo, because of uRev TT Thanjekwayo uhlele emmele uNkulunkulu, kodwa behind uRev Thanjekwayo kunomama. Umama mina ngisumfundisi, mina I'm just umsizi omsizayo mamthembu kumkhulekisa ukuthi nasendleleni izinto mazishayisa kodwa endleleni amandla wathole. Manje kubaba kufune kumama, umama uzohlala. Ingakho ngithi nami I just serve under uRev Thanjekwayo. Mina ngisumfundisi, mina I'm just umsizi, umsizi omkhulekisayo, umsizi obonayo ukuthi utashe kahle. Ngithanda uku-acknowledge amele ngikusho lokho. Umama wangikona ngifika ngimncane kuleli khaya. Mama wafika wangikona uthiwa mangizothatha ubuholi ngathi mina ngeke ngize ngilunge phela la ekukhanyeni okushamele ngikusho lokho ugcwele abantu abadala, inkonzo yabantu abadala. Le inkonzo yabantu abadala abantu bayibheka bayinyathe kodwa inkonzo ephethe ibusiso. Ngathi mina ngeke ngize ngikhone. Afiwa abomama abafana njengogogo Thanjekwayo. Afika kugone akuphathise njengomntanakhe. Akuphathise njengomntanakhe ugogo. Zithi nanoma zikushaya athi mntana masikhuleke. Abantu they don't know that athi mntana ngoba zike zangishaya bezelwa. Behlekisa ngawo abantu bahlekise ngawo. Kodwa athi masikhuleke. Namhlanje I'm shining because of lokho. Abantu abaningi nasemsebenzini abazi ukuthi ekhaya akusikuse Diepkloof, mina ekhaya kusemlapho. They think ukuthi ekhaya kuse Diepkloof, mina nguntombazana yalapha. Kanti abaqondi ubudlelwane enginabo nogogo. Ngoba ufike ugogo wangithatha njengontombazana wakhe wangigona. Wathi mntanami endaweni kaNkulunkulu kuyahlaleka. Wathi nami ngamhlalela uNkulunkulu. Emshadweni kuyahlala. Wathi emshadweni kuyahlala. Uhlala zikushaya bese utshela uNkulunkulu. Bese uya kuNkulunkulu incwadi yaPhilip 4 mayifunda ku6 ithi ningakhathazeki ngalutho kodwa izinkathazo zenu nizilethe kimi. Ugogo lo ngihamba naye ngokukhethekileyo bazalwane, ngokukhethekileyo bazalwane. Ngizongena kugogo ngokukhethekileyo bazalwane. Ngicela nje nishayeleni labo bazalwane. Hayi ngoba ba special namhlanje ngihambela phezulu. Nami ngihambela phezulu. Nobhuti wami ukhona namhlanje nomngakhe. You know abantu abakuthatha ngokuthi udadewethu angeke ngiyobona ukuthi labazalwane basekukhanyeni okusha bamhluphi lo mama bakhona. Ngizothanda ukuphakamisa ubhuti wami nonkosikazi wakhe umndeni wakaMaghetha ukuthi bazalwane nje ngibashayeleni izandla. Siyabonga bazalwane, siyabonga bazalwane. Siyabonga bazalwane abaniboni. Ngicela niphakamise umndeni wakaMaghetha nibashayelise izandla. La ngizalwa khona ngiyabonga. Ukuthi nabo bazobona ukuthi laba bazalwane balaba mhlukumezi umama ngiyabonga. Ngokukhethekileyo bazalwane. Ngicela ukubingelela ugogo wami uGokuluvuno. Ugogo wami uGokuluvuno ngifuna ukunixoxela indaba. Ugogo wami uLuvuno useve anda ngaphansi. Ngiyathanda uku-acknowledge Reverend Nonyukelo. Siyabonga baba ukuthi masimemeza usabele si-acknowledge nomama. Mama siyabonga ukuthi niphume enkonzweni. We know but nibona ukuthi kufanele ukuthi nize la. Ngithanda uku-acknowledge ugogo Luvuno. Ugogo Luvuno useve under umkhulu Thanjekwayo banogogo Thanjekwayo. Useve under uReverend umkhulu Thanjekwayo nogogo Thanjekwayo. Mamkhulu ngihlale nginixoxela le ndaba ngisazoyixoxa. Kodwa azange ukuthi makuthatha thina ngo2015 ugogo athi abafanelanga ukungiphatha. Hayi miss call bazalwana niso. Manizwa nizothi amen. Manizwa nizothi amen. Wahamba ugogo anda ukusevwa uRev TT Thanjekwayo. Mangena kwakhe ugogo uvela athi mama mfundisi. Ugogo makungena ubaba Thanjekwayo athi baba mfundisi. Bangaki abantu ababiyelwe ilesibusiso esisiphethe. Yingakho namhlanje ngithe kule nkonzo khulula inhliziyo yakho ngoba uzothatha into zakho.
Ngithe namhlanje uzothatha into zakho. Ngizothi impilo yakho angeke isafana nokungena kwakho la. Ugogo na 103. Cabanga ke thina esibiyelwe uye kulogogo. Abangizwa abazalwane. Cabangani ke thina esibiyelwe uye kulogogo. Siyabonga gogo wami. Yazi utheni makangena ngimlanda emotweni mamthembi. Wathi mama mfundisi kanti ningithanda kangaka. Wathi kanti ibandla lingithanda kangaka. Lena babula uvuno ngifuna ukukutshela ukuthi abantu abaningi they will think ukuthi sibathathe for granted with a short notice. Ngoba sisamele ne-MEC yethu uFaith Mazibuko uyeza usichikile nayo ukuthi simthathe sibatshele nje late. Lento kube iphupho masicabanga noBabuthenjwe kwabe nibuya ku Good Friday bazalwane. uBabuthenjwe waye uthi abogogo uGokuthenjwe wakayanga ngoba uage sinogogo uGokuluvuno siyazi ukuthi beke fisa ukuba lapha kayanga kodwa yini esingayenzela ugogo ukuthi siyabonga yini esingayenzela ugogo ukuthi siyabonga ngathi baba nanoma ku late asithathela sizobona sithathela sizobona uNkulunkulu uzosibonelela okuye kusembathi mawuthatha ngokukhululekile uNkulunkulu uyakugcwalisela sathi masixoxa noBabunjomane siye kwakhe uBabunjomane isiswani fortunate ukuthi uyaza kodwa akakafiki bengifuna ukusho ukuthi I thank uBabunjomane I thank uBabunjomane wathi mama Thenjwe kwaye nithi nogogo na 103 angikaze ngayizwa leyo ndaba leyo mama asithengeni ikheke nje sithi happy birthday kugogo sahlala ke nomfundisi sathi no let's not be a kheke mfundisi asicelebrateeni nje ugogo mangizosho ngithi sithandwa sezulu ngibonga ukubiyelwa uwe esandleni somusa ngibonga ukubiyelwa uwe you know mawesothi ugogo ngaka mama mfundisi asho umbona ukuthi akafake bayafake phela abazalwane kulesikhathi hayi abazalwane bayafake athi mama mfundisi engasho makusukuma ubaba mfundisi bathi baba mfundisi manje lo ugogo uyasho ukuthi mama mfundisi ene umuzwe ukuthi usho ngokuphelele ukuthi mama mfundisi manje ngiyabonga ngizosho ukuthi abaningi bayabuza ukuthi ugogo wenze ngani ngifuna ukunihlebela abazalwane ukuhlala kuNkulunkulu nothing magic nothing anything ukuhlala kuNkulunkulu ukumesaba uNkulunkulu ngoba umesaba uNkulunkulu uyakuhlaleka kuye ugogo uyewahlala kuNkulunkulu incwadi yamaHubo 27 mawufunda uverse 4 ithi kunye ngikucelayo ukuhlala endlini kaJehova ugogo uyewacela ukuhlala endlini kaJehova waya kuFilip 4:6 wathi izinkathazo zami zonke ngiziletha kuwe ukuze ngizowenze njani mamthembi ngizohlala endlini kaJehova manje sizobonga gogo ugogo usezwa naseyindlebeni ucelayo babumangethe babuzwani kunye nje ngucelayo ukuhlala nje endlini kaJehova hlale sezinginetha ngihlale endlini kaJehova ngihlale sebebona ngathi angenzi kahle ngihlale endlini kaJehova bese ngithatha zonke izinkathazo zami bese ngizinikeza yena bese kumaHubo 23 uthi noma uhambe egodini lokufa yena uhlale nawe noma sawujikela bomndeni wakho noma sawujikela bomndeni bakho kodwa uhlale kuJehova ngizothi namhlanje ungahambi ungasithathanga isibusiso kule nkonzo ngabona wena ubuke ngeso lakho lenyama kanti isol kamoya selibhale kunye ngizothi namhlanje ungazi uhambe ungathathanga izinto zakho lithi maniphuma abazalwane ungabe uhambe ungasiqhawulanga lesalukwazi ngoba uzothatha into zakho yenzeka ukuthi kudala uhamba nalomntwana olibele efile namhlanje sizomvusa lo mntwana sizothi akavuke lo mntwana mangizothi ungasasali mina ngeke ngagijimela eGalile ngathi angifuni ukusala mamthembi awungasasali khona abogogo ngibathandela into eyi-1 sekukhona izinto abangasazenzi aningizwa
sekukhona izinto abangasazenzi. Mawumelwe ugogo alimele ibanga lakho, make sure liyophumelela. Ngoba sazikhona izinto angasazenzi. Ugogo uyakhuleka nje waya. Ugogo uyakhuleka abukela i-TV waya. Sazikhona izinto ugogo angasazenzi. Manje ngizonitshela abazalwane. Mamzungu wenze kahle wabala. Ngithe uwabala kitukelo. Impawu tsuwa kimuhawu. Ukulala kufanele kodwa ukuvuka kungumusa. Mamzulu uzothi ngifuna ukuqinisa la nizothatha into zenu bazalwane. Nizothatha into zenu bamtshingila nizowenze kahle washiya konke. Uzothatha into zakho. uNkulunkulu angeke azasiboleka abantu abadala abalimele ivangeli bese uyashiya endleleni. Ngiyabonga abadlali kaNkulunkulu. Baphuma obaba bavala basheshe baphuma enkonzweni zabo ukuze bazobungeza leli langa. Not because of past stupid. Not because of past stupid. It's because of bazothatha into zabo. Bazothatha into zabo. Ngizokulaya mzalwane ngithi ungasasali ngoba mawubuka incwadi kaLuke 1:37 ethi ngokuba akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Abangizwa abazalwane. Akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Umethemba ngokweqiniso ukholwa only if you believe uthemba. Indaba isekuthembeni bazalwane. Angikwazi ke wena ukuthi uthembeni. Sithemba izinto ezihlukahlukene. Ngizoqinisa la ukuthi ungasasali. Asithi makazongena umfundisi ithe nje kwezongena kusemona ungasasali. Hayi abazalwane abangizwa. Ungasasali. Ngoba ukhuleke kakhulu Mateyu 6:6 athi ukhuleke ngathi udaki ungena egumbini lakho mamthingini umtshela konke. Ngoba yena uyalalela. Sengihlika ngithi ungasasali. Ngithi nenze kahle nabala. Nenze kahle baholi bami. Nenze kahle. Abantu banibuka nje baninyathe. Kodwa uzombangalela umuntu makasegula noma umuntu eshonile bacela abaholi. Ingakho ngithi bapha bomama sisithemba abakhuleka ngathi baphuzile kanti abaphuzanga bakhulekela abaholi. Baholi bathwele kanzima, abaholi baswele ngoba bekho abantu ababakhulekelayo. Kodwa ke baphathiswa indaba zezulu. Umenzani umuntu ophathisa indaba zezulu? Umenzani umuntu ophathisa indaba zezulu? Ingakho ngithe mina ngisunga umfundisi. Kodwa mina ngingumsizi ohlala emsizekele ekhuleka. Bathi noma bafuna ukumkapha ngezinto mina ngiyakhuleka. Ngikhulekise nendlala ekhaya lakwami ukuthi indlala ihambe. You know, there is an important abagokuluvuno bangafakaza. Akekho umuntu obaluleke njengemanager. Aningizwa nilahlekile. Akekho mamzungu umuntu obaluleke njengemanager. Ubaba is just a CEO. Ubaba ufike athi bese imanager iyabheka ukuthi konke kuhamba kahle. Bese imanager iyabheka ukuthi konke kuhamba kahle. Ibheka ukuthi ama-financial ahamba kahle. Ibheka ukuthi abantwana badlile. Ibheka ukuthi konke kuhamba kahle. Ingakho ngithi nabazalwane ngihamba nabo ngiyanibonga. Ngiyabonga kakhulu. Bazalwane ohamba nabo ngiyabonga. Ngoba besingeke sahamba sisodwa nobabuthanje kwakhe. Besingeke sakhuleka sisobabili noma nabantwana bethu. Kodwa sinabazalwane esihamba nabo. Mangihlala phansi ngithi ungasasali kule sithandwa sami. Ngiyanibonga nabantwana bakaGokuluvuno. Nimphethe kahle ugogo. Angithi kumele simtshele ugogo ephila. Asikaze safika mamkhulu sathola ugogo engcolile. Ngoba sisho masifika ngoba why kumele senze appointment. Asenze appointment masiza uzobona umuntu omdala simthola ehlanzekile. Inhlanhla bazalwane iyaphela. Kodwa isibusiso sihlale sikhona. Ngokuthenjwa kwayo abantu abathatha ibusiso niphila.
abathatha izibusiso ziphila inhlanhla yona iyaphela sisayida inhlanhla iyaphela kodwa isibusiso sihlale sikhona hamba ngaleso sibusiso ungasasali inkosi ithela umusa Bazalwane bonke ngegama lenkosi kuningi kakhulu engingakusho kodwa ngifuna ukukusho namhlanje ugogo esasekhona uyimvela kancane bazalwane ukuthenjwa abantu abangaka ngogogo ukuthi ubaphathe likhona ibandla kuyimvela kancane I am someone on a vision ebuka beyond noma sehlukana ngokukhonza I don't take it personally okusho ukuthi uhambo lwethu bekufanele luphelele la kodwa ngiyaye ngiphatheke kabi uma sihlukana ngokukhonza ngingasakuboni usendlini kaJehova ayibonga kuke kwaba nesikhathi kule gatsha kwaba khona ukuhlukana futhi there's nothing wrong ngokwehlukana abazalwane they must understand there's nothing wrong ngokwehlukana uma ngabe imbono seyingasekho munye abazalwane bayahlukana ike yathena indoda ngoba singabazalwane masingalwi khetha ukuthi uyakuphi bese mina ngizokhetha ukuthi ngiyakuphi enye indoda yakhetha ukuya ezweni elihlaza ngoba ibona utshani kuluhlaza wathi mina ngizoya ngakulobo utshani obomile ngakhona ikhona ibandla ngifuna ukukusho ukuthi nangekhathi zokwehlukana kunesikhathi la ngangikhonza nalogogo haleluya ngikhonza nalezalukwazi sibe bane bese sithi inkosi sihlangene sisendlini yakho isa njengokusho kwakho ngoba bekahle mina angeke ngize ungithole ngiyolanda nenyoka ngenzela ukuthi nibe baningi esontweni anginendaba nokuningi babazalwane kodwa nginendaba nokuthi abazalwane abangaphakathi bayakholwa inkosi kunokwenzeka uJehova ungibizela abantu abahlanu nje bese ngifuna abayi-1000 abangesikuzwa izwi likaJehova likhona ibandla ngiyabingelela bobhishopi ngiyabingelela bobhishopi ngithobile kini nonke kakhulu nganibala ngibona usibalo wami namhlanje ngemva kweminyaka lo usibalo wami lo wazi abazali bami wazobaba lo uma ngethe wazobaba wazi amandla uNkulunkulu ayethemba abazali bethu ngawo wazi lezo zandla zabayeni balabogogo wazibona zamthinta naye ayibonga inkosi babutube ngithobile baba babunonyukela ngithobile babuntshengile ngithobile mfowethu omdala ngithobile mzawami ngithobile inyamande emkhonto duma njengezulu ngithobile bishop ngithobile babuluvuno ngithobile chief bishop baba wethu uhlabangani uganela gase ngithobile baholi nonke ngithobile gatsheni ngithobile impunguse ngithobile ngithobile kini nonke baholi ningixolele mangasanibalanga ngamunye ngithobile kini nonke nabo bonke ama first lady akhona currently ngithobile kahle mina ngizalwa la eDiplufu e6089 ezone 5 la kule ward ka27 ila ngizalwa khona ikhona imali makushaya isikhathi sokuvota ngivote eFidelitas ngo1994 we were the one esafaka uhulumeni obusayo in power my ex was part of that ex angazi noma ugovernment obusayo usayizwa imandate yethu la angazi noma usayizwa imandate yo ex bethu usayilalela ukuthi sustain ayibonga inkosi angikho kwezombusazwe kodwa ngifuna ukuthi ngabe lo mhulumeni esawufaka into power usasizwa yini ukuthi sithini ayibonga inkosi thobile ngiyabona inhlangano ye-African Congress African National Congress ikhona ngibonile namalungu omkhonto khona ngibonile ne-PA ikhona ngibonile ne-DA ikhona ngibonile ngikhona nonke kodwa ke today sizoletha udumo kulo salukwazi sizoletha udumo
ugogo Luvuno. Ugogo Luvuno ke washo umngamo wayengakagani kwikithi uma ugogo Luvuno nomkhulu Luvuno bekhonza nabazali. Ugogo Luvuno, we need to address ugogo Luvuno accordingly. Ngoba ugogo Luvuno yibishopikazi, it's an emeritus bishop. Wahamba umkhulu eyibishop emhlabeni. Ugogo akazange athi ngifuna ukuba yibishopikazi ngibe yigogo ngiphakame. Wavuma wathi ngicela ningiphathe. Wathi bakuhamba nobaba, my father wahamba ngo-2008 ngoJuly nge-21 ngabo 11 ngangikhona wavalwa yimamehlo. Yawuza ngitshela idate ngitshela nesikhathi ngangikhona ngatshela isalukwazi ngathi indlela iyaqhubeka. Yingakho ungeke ungithole njalo ngihleze ethuneni lika baba ngoba ubaba washo kwazwakala kimi wathi mntanami gcina imiyalo yami namhlanje ukuze ungagciki emathuneni mhlamana ngingasekho uloku ufuna lokhu. Ipolitiki yangesinye isikhathi ke leyo eyokuthi ikhona yini indaba noma yikho, kodwa indaba ekhona yile ethi okwenze ukuthi ugogo Luvuno simenzele le nkonzo ukuthi si-understandile ukuthi ubani amongst us. Cela ukuphakamisa udokotela ubaba uNjomane, iNjomane Foundation, iJozi FM, ukukhanya okusha, New Light Church la ngikhonza khona, igatsha laseJudiya linabaholi abasubmitha ngaphansi kogcobo uNkulunkulu angithembe ngalo, basubmitha bengahluthuli ijobe. Ikhona manje. Amen. Some of our leaders sengihamba nabo badala even nana kimi ngokweminyaka nje yozalo. Kodwa ba understand ukuthi uNkulunkulu ungithembe ngalo. Likhona manje. Amen. Ngifuna ukuyezwini bazalwane. Hallelujah. Ngicela ukubonga usibalo wami okumfowethu omncane, ngangenayo umfowethu omncane ngoba ngokugcina kwethu. Kanti ngizothi mangigana bese ngiba nomfowethu omncane baba Mahetha, ushilo umkami nomkakhe. They are in the presence yokubona and witness ukuthi kanti kuyenzeka lokho. And ngifuna ukudeclare ukuthi eziyonini zonke masikhona singibhalela incwadi sizongithola ku Facebook. Akekho khonza egatsheni nogogo naleminyaka. Akekho noyedwa ophethe ugogo ngangalo. Uma ngabe khona ngithumela umlayezo ukuthi ngikhona bese zane sakhe salukwazi. Ugogo na 103. Ngifuna ukudeclare mndeni wakaLuvuno namhlanje ukuthi ilunga lokukhanya okusha emndenini wakaLuvuno ugogo Luvuno kuphela. Sinogogo Luvuno kuphela. Umjomana ngiyakubona ukuthi uyenza on and off ngelinye lamalanga mawujabulile uze after 5 months uphinde uze esontweni. There's nothing wrong about that, but awusili ilunga lethu ngokugcwele. Kodwa ugogo uyilunga lethu ngokugcwele. Yingakho noma sithatha ithuba lokuthi bakumantshinga sifuna ukwenzela ugogo lomsebenzi ongaka siye sayonqonqoza kwaLuvuno ngoba ugogo Luvuno uyi-intellectual property yakwaLuvuno. Asikwazi ukwenza anything babuntshingila singareportanga. Angikwazi ukufika ngizokwenzela ugogo entshingila ukuthize ngingareportanga kini ngithi bafowethu sengicabanga uNkulunkulu ubeke lo mbono kimi bese ngicabanga nje sengithi ngena namakhekhe niyoze ningibuza ubani wena wenza kahle kwenzakalani. I had to drive ngifike sibalo wami ngithi na umbono uJehova awubekile. Umndeni wakaLuvuno wathi siyavuma sicela niwenze njengokuba uNkulunkulu ashilo kini. Senza ke lokho esikwenza namhlanje njengokusho bukaNkulunkulu. Cela sibuke incwadi, sobuka incwadi ezimbili ngangichithela isikhathi abaseHebheru u13 sicale kuverse 7. Bese landelayo sobuka uDeuteronomy 28 sicale kuverse 1. Ayibongwe ke inkosi. Amen. Ngizama ukuthi bazalwane ngilo muntu one-consistency inkinga yami. Ibandla esikhonza kulo lokukhanya okusha ngo-2028 lithena 50 years laba khona. Lina 48 years likhona manje. Nami ngina 48 years ngikhonza kulelo bandla lelo. So lokho ngafika ngilethwe lesalukwazi lesi mina nanguma ngizalwa ilesalukwazi. Kwethu sibaningi kakhulu bakhona nabaholi abanamasonto wabo.
Kodwa ke ngenxa yokuthi ke mina uJehova wangithemba ngokuthi ake ngibambe lo mbono uJehova yewubeke kubazali bami. Zimbalwa ke kakhulu, mina angisina umuntu wefame. Ifame ilandela mina, ngilandeli yona. Hayibo. Yanzwa. Udumo lulandela mina, ngokuthe kwenzani. Lungilandele, ngithe wenzani, lungilandele. Ngani ngenxa yokugcina. Ngenxa yokugcina. Egatsheni engikhonzisa kulo nginama graduate ayi-3 under my leadership after babe sengasekho. Ngiyayifaka indaba yesikolo kumabantwana. And one of ingane use university use UP wenza teaching kulonyaka ngoba ngiyayifaka indaba yesikolo. Likhona ibandla. Amen. Angifuni bantu bami ukuthi ningaye esikolweni. Ngifuna nesibambe ngoba nathi sizo 105 ngisondele kuyo. Ya 105 ngisondele. Ngifuna ningibambe. Ngithi lele khehla ngelinye lamalanga wakhuluma ukuphila phezulu kwempilo zethu kwasekwenzeka njengokusho kwakhe. Cela ufunde babugama, siqale ngencwadi yamaHebheru ukuze abazalwane bazokwazi ukuthi bakhululeke. Haleluya bazalwane. Ngaphambi kokuba ngifunde ngicela ukuthi nje ngi-acknowledge in our midst baba wethu Bongameli Mnyamande no First Lady, siyabonga ukuba khona kwenu. Baba Nonyukela siyabonga kakhulu, nebandla lonke babugatsheni siyabonga egameni likaJesu. Na bonke abazalwane ngokuthunywa umfundisi baba uThanjekwayo. Ngizoqala kufunda kumaHebheru 13 amavesi amathathu, ngiqala ku7, 8 and 9. Isihloko sithi imiyalo eyizinhlobonhlobo. Imiyalo eyizinhlobonhlobo, amaHebheru 13 isahloko sika 13. Sengiyaqala ukufunda. Bakhumbuleni ababenihola bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini. Niqonda ukuphela kokuhamba kwabo, nilingise ukukholwa kwabo. uJesu Kristu nguyena izolo nanamuhla, yebo naphakade. Ningadukiswa izifundiso eziyizinhlobonhlobo nezingaziwayo. Ngokuba kuhle ukuba inhliziyo iqiniswe ngomusa, kungabi ngokudla abangasizakalanga ngakho abahamba ngakho. Cela ukuthi ngifunde futhi. Bakhumbuleni ababenihola bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini. Niqonda ukuphela kokuhamba kwabo, nilingise ukukholwa kwabo. uJesu Kristu nguyena izolo nanamuhla, yebo naphakade. Ningadukiswa izifundiso eziyizinhlobonhlobo nezingaziwayo. Ngokuba kuhle ukuba inhliziyo iqiniswe ngomusa, kungabi ngokudla abangasizakalanga ngakho abahamba ngakho. Sengiyadlula ngiya kuDeuteronomy 28 isahluko sika 28 efundeka kanje. Isihloko sithi izibusiso neziqalekiso. Kodwa ngizogxila kule ekhuluma ngezibusiso. Sengiyaqala ukufunda. Kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho, zikufice uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Uyakubusiswa emzini, ubusiswe nasensimini. Iyakubusiswa inzalo yesisu sakho, nezithelo zomhlaba wakho, nenzalo yezilwane zakho, nesanda sezinkomo zakho, namazinyane ezimvu zakho. Uyakubusiswa iqoma lakho, nomkhombe wakho wokuxova isengu. Uyakubusiswa ekungeneni kwakho, ubusiswe nasekuphumeni kwakho. uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezikuvukelayo zibulawe phambi kwakho. Ziyakuhlasela ngandlelanye, zikubalekele ngezindlela eziyisikhombisa. uJehova uyakuyala isibusiso sibe phezu kwakho ezinqolobaneni zakho, nakukho konke obeka kukho isandla sakho. Akubusise ezweni uJehova uNkulunkulu wakho
akunika lona. Amen. Anginaye mina uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu engihamba naye owafakwa uJM kimi. Ehamba nomkakhe. uNkulunkulu engizokhuluma ngaye namhlanje uNkulunkulu wabazali bethu. Ngoba abantu bacabanga ukuthi ngoba bahlangane nevangeli somewhere somehow lelo vangeli selingcono kunevangeli labasiza baba inento ababayiyo. Lithi izwi likaNkulunkulu bakhumbuleni ababenihola. Ayazi abazalwane babuntingi nabake bakhulume ngevangeli ngazathi labo liqala ngabo bakhuluma ivangeli elingcono kanti belingela lifike la ivangeli if it wasn't because of labo gogo. Kunezimo bazibekezelela bazihlalela banganyakaza noma ngabe seyihluthula kodwa banganyakaza bemele ukuthi wena ube right. Bese lithi uma ulifunda kahle lithi ungazihluthuli ikhonkwane. Amen. Likhona ibandla. Amen. Baba uThelesi lithi ungayihluthuli ikhonkwane. Abokhokho abangangokhokho livuno akusento zalutho emabandleni. Akusento zalutho emabandleni. Ngithema ngitshela abazalwane engikhonza nabo ngathi abanhliziyo zivumayo. Bazokutshela engikhonza nabo. Banikele towards lenkonzo. Mangabe uyakhononda unganikeli. Mangabe ubona ukuthi awuthandi ukuba kule nkonzo ungezi. Ngoba la kule nkonzo kufuneka abanhliziyo zivumayo. Ngoba ke kukhona lento ekufanele siyithinte bese impilo yakhe yasizakala. Ithi bakhumbuleni ababenihola. Ithi babenihola nje bazi beqonda ukuthi nezabi insuku ziyofinyelela ekupheleni. Abaholi balesi sikhathi baphakeme abathintwa mabahamba kufanele kuze kube nendlela kube neguidance ukuthi hayi ke sekungene umfokabani kungene nensizwe ezilishumi ngoba sekungena umfokabani kodwa ke izwi lithi bakhumbuleni. Ithi ababenihola bakhumbuleni ababenihola. Sinane nkonzo nje ngenxa yokukhumbula. Asifuna ogogo baze balale bese babuluvulo sishumayela sijuluke size sibe manzi inte usibheke na ukuthi badlalile ngomama ami lapha. Yazi umama wathi bayengasezi ngingasababoni. Ya labadlala ngomama ami ngibabonile nje kodwa kanginankingi. Usabe na ukuphimisela ukuthi hayi ngoba uyabona nathi ukuthi ikhwepha ingakanani kungenzeka mhlawumbe hayibo ikhona inkosi. Kodwa silethe lokhu ukuthi gogo siyawakhumbula amandla owa investe kuleli bandla. Siyayikhumbula imkhuleko yakho osikhulekele ngayo. Ulele embedeni noma uvuka kungasavukeki uthi laba bantwana uNkulunkulu ngiyababeka emkhulekweni wami. Lithi izwi bakhumbuleni. Bazalwane ithi indoda inomntwana imfundisa ngokukholwa njalo imtshela ngoNkulunkulu. Baba uGama imtshela ngoNkulunkulu. Ngelinye ilanga ithi yaphuma eminyango uma ifika eminyango ibuzwisa ukuthi ngiyakuzwa njalo uhlala ukhuluma ngoNkulunkulu kale. Ithi ngiyakuzwa uhlala ukhuluma ungakanani lo nkulunkulu ohlala ungitshela ngaye. Akungilinganisele yena ungaka. Le ndoda ibheke phezulu kundlula indiza. Ithi ingakanani le ndiza? Athi incane baba, it's too small. Yilabo bantwana abafundile bakufunda kula ile ekolo lezi. Hayi ayabothabisile la safunda khona. Ayovula amazibuko laba abafunde kulezi ikolo lezi. Angi product yala. Ngi product yase Fidelitas nakubothabisile nakubovula amazibuko okhula ngolwazi am the product yelezo ikolo. Bese ke uyisa ngayiphenduli. Bawuli ngicela nizwe landa. Ubaba wakhe angayiphenduli athi uyise uthi ngakanati it's too small daddy. Athi namhlanje ngiyakuthatha for a vacation. Ngifuna siyodla athi okay it's fine daddy. Ahambe naye amise eJohn Smart Airport ngaleyo mnyaka okusese eJohn Smart. Kwakungakabi OR Tambo ngaleyo mnyaka. Uma efika mawuke wagibela indiza kunendawo la uthi nje uma uthi uyibona indiza
ambuzo uyise ukuthi ingakanani leya. Athi dad, it's so huge. Athi ke ubaba wakhe ke, then I'm answering your question. It depends how close you are. It depends how close you are. Nakuthiko umncane mawumbukela from a distance. Ukuthi hayi angisamboni kahle kulivindivindi. Kodwa the more you get closer, is the more you realize how big he is. Lithi suke bakhumbuleni. Bakhumbuleni. Ngoba ke masiya ku Deuteronomy ngifuna kube sesidrile yadrileka le ndaba yokuthi bakhumbuleni. Kunezinto eziningi abaye baziyeka. Kunezinto eziningi ezaziyigugu kubo. Kodwa ngenxa yokuthi babulvuno babefuna ukuthi ube bishop, ubaba nomama bakhuleka bathi kulo muzi kufanele uphinde kuphume ubishop. Awubala ubishop by mistake, kodwa ube ubishop ngenxa yokuthi ugogo nobaba wakho babehlala bekhuleka. Bathi ukukholwa makungapheli kulo muzi. Musaka ukuhamba ube ngasathi ubishop engcono kunabazali. Ngoba ke lobo bishop oyibo uyengalo salukwazi. Ithi bakhumbuleni. Okuhle emndeni wakaLivuno ushila umngami ukuthi ugogo sihlala simthola clean. Ubhuti omncane wala ekhaya, ubhuti uNkosana noma ngasezi ukuzokhonza nathi kodwa uyazikhumbula ezinye zezinto ukuthi besihlale sithi buya mntwana, buya ubuyele ekhaya. Ngoba ekhaya uyabona mayiqhubeka lento ithi lapho khona kunendlala eningi, kodwa le wena ngoba uboni kufanele ngabe uyasuka endlaleni uze ekhaya ngoba ekhaya kunokudla okungapheli. Ithi bakhumbuleni. Bakhumbuleni. Inkinga yethu ukuthi asikhumbuli. Inkinga yabazalwane esihamba nabo ukuthi abakhumbuli. Noma sengingaba mubi namhlanje emshana wami uzikhumbula izinto ezinhle engake ngakwenzela zona. Ukhumbula ukuthi yebo wena umalume uyabheda manje. Kodwa ngelinye ilanga wake waba muhle. Nje. Ingenxa yobuhle bukaMalume. Mfanele ukuzehlisa. Ngiyokuye ngithi nje kungenxa yakho. Yingakho izwi lithi bezalathi bakhumbuleni. Therefore sikhumbula imisebenzi. Ngoba le kunesikhathi nasa singentoza lutho. Kodwa bona they saw a potential in us. Babona amandla kithi thina singawaboni kithi. Babekhuluma amazwi prophetic bethi wena uzophatha lelibandla. Ubaba uLivuno washo ubaba ephila kuye wathi lo uzoniphatha. Mina ngiyilunga nje lesonto ngithi awu bakhona esho bebaningi abaholi. Ngithi mina hawu kodwa ngoba wayazi ukuthi uJehova utheni kuye ngoba ke wabiziwe ebazalwane. Bazalwane ngikhuluma ngomuntu ozibizile. Angikhulumi ngomuntu obizile. Lento bengifuna ukuyisho uma Faith akhona in the presence of abazalwane bonke. I sat down ngambheka. Ngathi lo mama ubiziwe. Irrespective of a political organization, umama wesizwe. I-leadership yethu ishoda ngomama besizwe. Abantu bonke bayazikhukhumeza. Ingakho uMadlanga abhilidile abantu basemajele. Ngoba abantu bayazikhukhumezile. Bakhohle ukuthi injongo yini. Benze njani bakhohliwe abakhumbulanga. Nabazalwane abashumayela kakhulu bakhohliwe sibali. Bakhohle imithandazo yoJohani noJohanisi. Nolekhina bayikhohliwe ukuthi bake bakhuleka labo gogo. Isimo singavumi bakhuleka. Bathi la kuzophuma abafundisi, la kuzophuma odokotela, la kuzophuma ama-scientist, na zingekho lezo zinto kodwa bazibiza ku-university bathi zizophuma. Yingakho zonke izinto eziphume kwaLivuno zibizwe ugogo Livuno nomkhulu Livuno zase ziyaphuma.
Ngizothi mndeni wakwaLivuno ningadlali ngaleli thuba. Niyabona thina silibambe too tight kangakanani. Ningadlali ngalo nina. Kunokwenzeka ukuthi nina nidlala ngala nibone ukubaluleka kwaleli thuba lokuthi uNkulunkulu uphinde wanithemba ngokuthi kule mndeni kuleli khaya kuphinde kube khona umuntu omdala kangaka. Kunezinto eziveliwa abantu. Uyabona abantwana balesikhathi samanje ufatela ithama lase next door koptu athi hayi lethama liyashisa, hayi ithama la ngapha next door liyashisa. Atshele wena athi baba baba ngapha yashisa. Uyibuza ukuthi mina ngisho ukuthi ngiyabanda. Athi hayi ithama la ngapha next door hayi liyashisa. Athi ithama la next door liyashisa. Sengibuyela phansi kunencwadi kaDeuteronomy 28 ithi kunezibusiso kuneziqalekiso. Ithi kuyawukuthi uma ulilalela nokulilalela lalela yaphinda bazalwane. Yakuthi mawulilalela nokulilalela izwi uqaphela nokugcina. Inkinga yalesikhathi sanamhlanje abazalwane bamanje abafuna ukugcina. Kodwa bafuna ukugcinwa. Baze bathi esandleni somsa siyagcina noma bengathini kodwa abafuna ukugcina, bafuna ukugcinwa. Kunezinto ekufanele uzigcine ukuze ugcinwe. Yabona nje uma kubuya kugudi ngihlale ngitshela abantu baholi ngithi inkonzo kaGood Friday kwabene inenkinga ngoba inenhlubuko eningi. Khona abasuka nje bayovalelisa kuGood. Abanye basuke bathi asisayi kuloya Good wase Newcastle sesiyale. Likhona ibandla. Amen. Abazalwane balesi sikhathi banjalo. Bazalwane. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu ungithembile nami. Kulesi sizukulwane. Nami kune history nami engiyibreakile kule generation. Yokuthi ngeke ngikhonze nogogo na 103. Wena ubreake yipi history? Igatshe engikhonza kulo line history libreakile lokuthi sinogogo na 103. Ibandla esikulo liubreakile ukuthi sinogogo ona 103. Umndeni wakwaLivuno ubreake ihistory yokuthi sizalwa isalukwaze siphile isikhathi eside kangaka. Bangacabangike kwaLivuno ukuthi bazohlupha ugogo bese baba na 103. Sengifuna ukuhlala phansi. Futhi nkosana ungacabanga ukuthi uma uhlupha ugogo uzocabanga ukuthi uba na 103. Sikwenzela inkonzo enjengale. Uzoba na 103. Uphethwe insizwe eziyisimangaliso ungazi ukuthi yini akugcina uNkulunkulu be na 103 mara ube nezinsizwe eziyisimangaliso ngoba uzange uphathe kahle abazali. Abazali baphathwa kahle. Kunezinto uma akazisho ngibona ngihambelana nazo kodwa ngenxa yokuthi kazishilo sekufanele ngidede ngoba sekashilo. Angikwazi ukuthi alibekile ngiphinde ngilibeke. Ngimnikeza indawo yakhe oba umzali kodwa ingane esizalayo zimandla kakhulu. Mawuthi 1 ithi 35, mawuthi 36 ithi 51, mawuthi 51 ithi 200 and what. Ngizisho namhlanje bazalwane uma ngabe like lathi izwi likaNkulunkulu uma ngabe ungithanda gcina imiyalo. Into elula lathi uma ngabe ungithanda okwakho kwenzani ukugcina imiyalo. Ngiyabonga kulabo baba ubuthelezi wabo untshingela omncane ngoba kunontshingela omncane kuno baba untshingela kuno baba untshingela ke ngiyabonga baba umfowethu ukuhamba nani nje kuyisibusiso kabuhlungu. And understand bazalwane ukuthi ukuhamba nani kuyisibusiso esingakanani. Ngihamba nani with confidence. Ingakho noma ngabe ngingekho ngiyazi ukuthi ivangeli lizoqhubeka. Ivangeli lizokumiswa ukuthi akukho mina. Baba uGama siyabonga nonke nabazalwane nabo bonke labo mama. Ngiyabonga ukuhamba nani. Mama Blose siyabonga ukuhamba nani. Mama Ntshingila, mama Ntshali nonke
ngiyabonga ukuhamba nani ngoba la ohambweni it's not an easy thing ufuna ukusibekezelela ngoba siyabekezelelwa isibusiso uprogram director uthi uJakobe wake wabambana wathi angeke ngize ngikuyeke wathi angeke ngize ngikuyeke ngizothi namhlanje ithuba lakho lokubambana noNkulunkulu ohamba nogogo uthi angeke ngize ngikuyeke ungakangibusisi mama ngalima kubusiseke thina sesihamba ngeBentley bese uthi silande enye into kanti ngenxa ukuthi sibeke nje ugogo isandla ya ngoba next week ngiyayizwa inuka emakhaleni iBentley ngiyayizwa inuka emakhaleni ya ungathi mase songifuna ngithumelele icode ukuthi mawungifuna kungenwa ngecode mantshinga mawungifuna mangingakufuna ukuthi uze kwami ngikubuke nje ngiloku ngitho uze kwami ngeke kwazi ukungena ayibonga inkosi bazalwane ngenzizwa ukunithanda nonke siyabonga wonke amabandla aze ukuzosupporta le initiative lo gogo lo ugogo wase Diepkloof yonkana ugogo wase Soweto yonkana kodwa ke nani bazalwane nani inhlangano nitshela uGodfrey ngithe oGodfrey nabo awomahalima ngangifunda nabo Patrick sasifunda sonke eFidelitas ngaleya iri niyangiboni nje masihlangana bayazi sisukaphi ngaleya iri ayibongwa inkosi sengenzela ukuhlala phansi bazalwane bengenzela ukuthi ke nginibonge nonke ubukhona benu kodwa ningakhohlwa ukuthi abantu abadala bayakhunjulwa ningakhohlwa ukuthi into eyakhulula abantu yivangeli lakudala yile lakhulula abantu ezonweni bangacabanga abantu ukuthi kunevangeli elisha elihlukile kunelakudala ngoba nevangeli elisha linemikhuba eminingi yebazalwane ivangeli elisha linemikhuba eminingi engekho evangelini elidala kodwa abantu balesi sikhathi samanje bathi bakhululekile kodwa ke bathi balahla ivangeli elidala kodwa yile labakhulula ngizama ukuthi bakhumbuleni ningakhohlwa ukuthi uzubusiseke bambana naye ungamyeki inkosi yomsini bosisi amen bese ngibingelela ugogo wethu esize ngaye today ngicela nje ukuthi ngiqale ngento eyi-1 before ngidlula lapho ngibingelela nomphathi wohlelo usiphathele kahle uhlelo siyabonga ngibingelela ugogo ngibonga futhi ukuba khona ku birthday yomuntu okhule kangaka ngikaze ke ngihambe ne birthday yomuntu ona 8 let alone 103 years hayi ngicela simshayele izandla futhi ngibonga nomnikelo ophuma kubazalwane sithi inkosi mayibusise amen ngizofunda ama gifts alethwa abazalwane namhlanje igift yokuqala ayibhalwe le gift le iya kugogo ibuya ku family yakwaSibungu amen bathi gogo mbatha bathi ufudumale gogo nesigqoko neyicathulo eyifudumele lena ibuya kumama uNtshali esikhonza naye amen naye I think ebandleni laseJudiya kubo baba baseJudiya bathi gogo afudumale amasokisi nama morning slippers gogo ngathi ngizontshontsa la kuhle okay and then okulandelayo igown okay ibuya kubo mama abomama baseJudiya bathi mo ufudumale gogo athi ungakusindisi gogo yazi izokusinda ethi sizibeke la phansi angifuni ukuphathisa ama-cramp sibeke la all right what's this okay nalena ibuya kubo mama nabo baba
baseJudiya. Amen. Bathi ufudumale gogo uma usabukela i-TV. Okay. Okay. All right. Ithi lena to Gogo Luvuno. Happy birthday from abazalwane baseJudiya. Wishing you good health, love, and lots of love. Amen. Oh, anxiety pang. Na amapijama. And then yo electric blanket. Okay. Ibuya entsheni yaseJudiya. Amen. Kodwa ke ngitsha sicela ukuthi nimthelele ugogo ugesi. Amen. Okay. And then lana ngiphethe ayiwa. Okay. Lana yakagogo A1. Ngicela ukuthi abazukulu bangaline basondele la. Bangazami nokuthi batshontshe neapuleli 1. Lena ibuya ku Sunday school yaseJudiya. Bathi gogo adle kamnandi gogo. Amen. Kuphelele? Yeah. Okay. Kuphelele la. Siyabonga abazalwane.